Izindaba ze1KZNTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma nazi ezihamba phambili. Lihlehlile lokubulawa kwekhansela.ANC bafuna ukuhlomula eRBCT abasuswa kanti ke yakwaTembe ikhala ngokwebiwa kwezimoto. Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi izindaba zosuku. Inkantolo kaMantla kwamaphumulo enyakatho nesifundazwe eKwaZulu-Natal ihlehlisele umhlazi isikhombisa kuNdasi icala losolwa ngokusoco ngekhansela likaKhongolose kuward 11 uzakhele Khuzwayo. Unobhala kaKhongolose kwisifunda iGeneral Gizenga Mpanza uSiphesihle Zulu uthi inkantolo ke kufanele imsenga azalikhiphe lonke iqiniso umsolwa ukuze kuzoboshwa ngqondongqondo okungena kumsunguli wetulo lokusocongwa kaKhuzwayo. uZulu usho kanjena ngenkathi amalungu kaKhongolose buthene ngobuningi bawo ngaphandle kwenkantolo ukuzothamela leli cala. Aphume ngothilwa wamalungu eqembu le-ANC ngaphansi kwesifunda iGeneral Gizenga Mpanza ukuyothamela icala lalowo osolwa ngokudubula ebulale ikhansela lalenhlangano uzakhele Khuzwayo nyakenye. Unobhala we-ANC kulesi sifunda uSiphesihle Zulu uthi ufisa inkantolo ingamdedeli nangephutha umsolwa kuze kutholakale bonke ubufakazi ngokusoconga kukaKhuzwayo. Esikufisayo njenge-ANC ukuthi ubulungiswa mabenzeke akwazi ukuthi naye alikhuluma iqiniso lokuthi wayethunywa ubani ngoba sinenkolelo yokuthi lo oboshiwe akuyena umbophi wetulo kuphela yena usetshenzisiwe ukuthi abulale uSkay kodwa ukhona ungqondongqondo ongemuva kwakhe. Sifisa ukuthi ke inkantolo ikwazi ukusivezela ukuthi ubani lowo ngqondongqondo lowo yena umpheki waleli tulo lokuthi namhlanje sibela inkantolo. Kodwa sifisa futhi ukuthi inkantolo yena lo obanjiwe nalabo abanye esifisa ukuthi bebanjwe inkantolo ibathole benecala futhi bagwebe udilika jele ukuze kube isifundo sokuthi ubunkabi kufanele ukuthi mabuphele eSouth Africa. uZulu uthi ke usola enhlese ezepolitiki ngokubulawa kukaKhuzwayo. Uma lo muntu ephuma ngebail kungenzeka lowo ngqondongqondo abulale lo muntu khona ezoqeda ubufakazi. Kungcono agqunywe ngaphakathi khona ezokukhuluma iqiniso ezazi ukuthi uphephile kuboshwe lo ngqondongqondo lo ngoba sicabanga lo ngqondongqondo uomunye babaholi bezepolitiki. Kanti ke ubese enxusa umphakathi ukuba amawamukela isinqumo senkantolo njengoba liqhubeka nokuhlehla leli cala. Njengoba lihlehla umhla ka7 sicabanga ukuthi ingenxa yokuthi kubalekile lokho ngoba bachazile ukuthi basazocubungula qala imbiko eqhamuka kwi-cellphone noma kuma cellphone basazophinda futhi bebhekisise nezithombe engaba ubufakazi. Sinesiqiniseko sokuthi uma singajaha ukuthi akuphuma isinqumo manje kungabe mhlambe kuphuma isinqumo mhlambe esingasetshenziwe kahle. Sifisa nokucela umphakathi wonke ukuthi unikeze inkantolo ithuba lokuthi isebenze udaba zize ikwazi ukufika ekujuleni kwalo ngoba sinesiqiniseko sokuthi lensizwa le yakangiba eboshiwe kusamele ikhulume ukuthi yayithunywa ubani. Umsolwa ke kuleli cala uzoqhubeka egcinwe esitokisini samaphoyisa kuze kube umhlazi isikhombisa kuNdasa. Ezindabeni za1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni kwamaphumulo. Intsha yakhele indawo yasentambanana ngaphansi kobukhosi bakwaMthiyane izwakalisa izikhalo zayo kwinkampani yeRichards Bay Coal Terminal ku-RBCT ngamafuphi zokungakutholi ukuthuthukiswa ngakwezomnotho kanjalo namathuba omsebenzi ekubenike le nkampani yasuswa okhokho bayo kule ndawo yakhe kuyona. Elinye lamalungu omphakathi uSandile Mthiyane akade liqhinqe emasangweni ale nkampani liveza ukuthi ke le nkampani kudala yenza izithembiso kodwa kuze kube manje abakaze bahlomule. Indawo yaseRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal okuhlanganisa nechweba ingeyesibili lapha esifundazweni KwaZulu-Natal okungenisa umnotho njengoba ilahle lisuswa kule ndawo ukuya emazweni aphesheya. Sekuwumlando ukuthi abantu abamnyama abaningi babehlala kulezi indawo ngaphambi kokuba basuswe ngendluzula ngesikhathi zobandlululo ngenhloso ukuthi abamhlophe benze umnotho. Umphakathi wesizwe sakwaMthiyane wasuswa wayiswa endaweni yasentambanana. Kanti intsha kule ndawo izwakalisa ilaka layo kwinkampani iRichards Bay Coal Terminal yeRBCT ngamafuphi ngezifuno zayo
okuhlanganisa ukuthuthukiswa ngakwezomnotho kanye nokuthola amathuba omsebenzi. Ngokomnotho asithuthukile. Lana kwasuka okhokho bethu, yizwe lo babamkhulu leli. Basithuthwa la basiwe entambanana. Yabo. So nalokho okuphumile okungatheni akutsho lutho ngoba nje sihlezi emakhaya asisebenzi. Sibaningi nje kabi. Sengisho noma ubani okuphi. Size sizolekelelana abafowethu, size lapha sizofuna umsebenzi. O-RBCT wona osesibheke wona kakhulu ngoba vele ubunazi izethembiso suke wasithembisa zona phambilini. Ukuzoma kwethu la asoshaya amonto asokwenza lutho lubi kuphela soma siphakamisa ingqombe zethu lezi esiziphethe ezikhombisa ukuthi sifuna ukuthula kubanjiswane ngokuthula kwazi ukuthi okwethu kubuyele kuthina nathi sikwazi ukusebenza. uSolwazi Musa Xulu wendonsa yesizwe ukushayela ihlombo kwenziwe ilentsha ngoba vele abantu abamnyama basuswa kulezi indawo abakazi banxeshezelwe ngendlela efanele nokubashiya bentula kakhulu. Intsha yasebukhosini bakaMthiyane inenkinga yodaba lolu ethi mayilixoxa uluzwe kahle. Abantu bakaMthiyane basuswa lapha ngesankahlu ngo-1976 uhulumeni wobandlululo. Into eyimbi kabi ukuthi njalo lo hulumeni othi mawufuna ukwenza intuthuko ususa abantu ngenkani ubahlukumeze economy ehambisana nodlame baqubukeke bona bese kuthi kodwa abantu abamnyama bawe phansi. Lentsha lena kuthe ma ngishayela umholi wayo kuleli viki elidlule wathi banenkinga ukuthi sebebadala kabi abasebenzi. Umhlaba wabo lapha wabuya ngo-2017 la kwa-RBCT yonke le ndawo le. Ngo-2017 abawuboni umehluko. uSolwazi Xulu uphinde washayela ihlombo kwenziwe ilentsha wanxusa nenye intsha esuka kwezinye izindawo zamakhosi ukuba isukume ingahlali phansi. uXulu uphinde waveza ukuthi intsha kumele isukume izwakalise ilaka layo. Thina sibona sengathi ngisho nestructure manje seZulu Kingdom siyayivuna lento eyenziwa ilentsha nenye intsha kwenye indawo ukuthi abasukume bakhulume ikakhulu ezineyinkampani ngoba uhulumeni akakhuluma azafika ekugcineni uma abanikazi beyinkampani bengenawo nembeza bewogwambela kweswabo they will simply do nothing. So masibona sekwenza kanje sebeya ngqo einkampanini beyokhuluma ukuthi bafowethu nihleze ezweni lethu la silambile thina. I think ngokwendonsa yesizwe nje for example nangami as an analyst culturally and economically I can see ukuthi sekiwa phambili ke manje. Imizamo yokuthola ukuphawula kwale nkampani ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Upholi be-IFP eNewcastle esebugxeka amalunga aleli qembu abonakalisa ezinkundleni zokuxhumana ungahambisani nesinqumo sobuholi bukazwelonke sokuhoxisa ukungenela ukhetho lokuchibela obelizoba kusasa ku-Ward 31. Ngesonto ledluleke lo buholi babambe isithangamna bezindaba bacacisa ukuthi buzohoxa kulolu khetho ngoba ke bunikeza ithuba i-Team Sugar SA ukuthi liyithathe le ward ngoba ke beyasebenzisana nalo kumasipala. Okungehli kahle kwezindaba zokuhoxa kwe-IFP ekutheni ingenele lolu khetho ka-Ward 31 kwenze amakhansela e-IFP akugxeka lokho ngoba ethi akuhlonishwe isinqumo sobuholi bukazwelonke ngoba iqembu Team Sugar SA basebenzisana kahle nalo kumasipala eNewcastle ophethwe i-IFP. Izinto umsakazi ezikhulunywa einkundleni zokuxhumana singeke saba nalo iqiniso ukuthi bekungamalunga e-IFP ngempela lawa akhuluma einkundleni zokuxhumana ngoba thina njenge-IFP sinamaziko sibe neyingi sibe ne-district sibe nesifundazwe bese siba nezinga likazwelonke okungukuthi ke uma umuntu enesikhalo ngeinqumo ezithathwe i-IFP uye alandele imigudu efanele ngoba iqembu le-IFP kuyiqembu elinenhlonipho kakhulu. So uma ngabe upholi ezingeni eliphezulu sebusibonile isidingo sokuthi asidedele iqembu le-Team Sugar South Africa esiphethele nalo kahle kakhulu kamasipala thina njengamalunga akuleli zinga kufuna ukuthi silalele ukuholwa ubuholo obusezingeni eliphezulu bese silandela ke ukusebenza kweqembu kwansuku zonke iqembu liqhubeke liye phambili. Umathe uthokwabo kulelo khetho uqinisekisa ukuthi le ward ibuyele ezandleni ze-Team Sugar SA. Isivumelano msakazi sithi thina asiqinisekise ukuthi
asisaqhubeki nokukhankasela ukhetho eWard 31 ukuze iTeam Sugar esiphethe nayo umasipala waseNyukhasela ikwazi ukuthi ithole izinamba ezingconywana ngoba kuyisifiso sethu umsakazi ngizokusho lokhu ukuthi okuyisifiso sethu kakhulu asifisa ukubona iqembu leANC kuyilona eliphumelela leli ward ngoba iqembu leTeam Sugar siphethene kahle kakhulu nalo ngizokusho umsakazi ukuthi iqembu le-IFP njengoba selisithathile isinqumo esithi asizukulungenela ukhetho eWard 31 kuyiqembu ke leli elinama principles kakhulu. Umholi weTeam Sugar SA uthi nakuba besanesikhashana bengenile kulomkhandlu kodwa bazimisela ukuphucula impilo zabantu kule ndawo. Sitholile ke inkinga nezingqinamba besihlangabezana nabo abantu bekhala ngama-toilet nangama-toilet angadonsiwe imigwaqo ungakhona ungenayo ukhona namanzi lawa aqhaqhaza edradini nemigwaqo ke ngekho ezingeni eli-right ngoba abantu abakhona ukuhamba baye emakhaya kanti sekudalwe nalikhukhula ekhona nje kufana ne-disaster imizi eminingi ububona kuyimizi esathuthuka nje nemikhukhu nayo yonke bahamba emanzini abantu izona ke inkinga esibhekane nazo. Ngesikhathi kuqhubeka imikhankaso kulempela sonto abahlali bakule ndawo bahlumule ngamaphasela okudla impete umbango ophakathi kweANC iEFF kanye neTeam Sugar SA. Kutebogo Sibisi kiseNyukhasela. Inkosi yesizwe sakwaTembe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMabhudu Tembe uthi mningi imizamo asebeyenzile ukuzama ukulwisana nesihlava sokuntshontsha kwezimoto ezingama 4x4 zweliswe umngcele wasezweni laseMozambique. Ekhuluma nabezindaba uTembe uzwakalise ukuphatheka kabi ngalezi gameko zokwebekwa kwezimoto njengoba ke abakuleli sebethathe igxathu lokuthi bashisa izimoto zaseMozambique ekubeni ke leli yalizwe lithembele kakhulu kwelakuleli kakhulukazi ke kwezomnotho. Ukuntshontshwa kwezimoto ezingama 4x4 ezindaweni ezakhele umkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal kubukeka sekuqale phansi njengoba umphakathi uhleli lubhojozi ngenxa yalezi zigebengu. Inkosi yesizwe sakwaTembe phethe kwindawo esondelene nomngcele waseMozambique ithi kuningi sebekuzamile ukuzama ukulwisana nalesi sihlava sokwebiwa kwezimoto kuleli ziweliswe umngcele wasezweni laseMozambique elingumakhelwane. Kuyasidumaza ke namhlanje noma sekukhona lokhu ukungahambelani nokuntshontshelana nokungaphathani nje kahle nabantu baseMozambique. Imizamo mningi esesiyenzile kusukela kuhulumeni ekapresident oqala wentando yeningi ubaba uNelson Mandela akekho ungqongqoshe owanikezwa isikhundla sokuthi ebe kwa-security noma esiphoyiseni ongakaze fike kusukela lapho uzobe imanje. So ke kuyasho ukuthi umgqiqo sesiwenzile ukuzama ukuthi kube khona indlela zokuxhumana sibonisana lapha okusuke konakele khona ngoba into evame kakhulu noma esixabana kuyona yileyo kuthathwa kwemoto ezingama 4x4 ziye ngaphesheya esingazi ukuthi kusuke kuhlelweni kulolo hlelo loloke ngoba liyasilimaza ngoba akuthathwa imoto kuphela kuyadlwengulwa. Inkosi uTembe izwakalise okukhulu ukuphatheka kabi ngalesimo njengoba abantu bakulele sebesukumile bashisa izimoto nebhasi laseMozambique ngenhloso ukuzwakalisa ilaka labo. Okunye okuvulayo ukuthi lezi zigebengu asigcini ngokuntshontsha izimoto ziphinde zihlukumeze nabesifazane ezibaficile ngaleso sikhathi. Inkosi ithi lokhu kubi njengoba iMozambique ithembele kuleli kakhulu ngomnotho nokwenza kungahlaliswana ngokuthula. Kanti iphinde yaveza ukuthi bazosukuma bazama ukuxoxisana nobuholi bangale kulela lizwe laseMozambique. Kuzokhumuleka ukuthi le ndawo sekuye kwafika nalo wengumengameli wezwe kuleli uJacob Zuma ukulwisana nalobu bugebengu obuhlalise umphakathi kabi. Hayi into esizoyenza sizobavala ngoba umnotho omningi bawuthatha lapha kuthina bengasangena eNingizimu Afrika nalapho futhi sakhuza njengobuholi. Okube kubike kube ukuthi nabo abaphezi noma kukhona inkulumo ezinjalo esizenzayo kwagcina kwathatheka isinqumo sokuthi hayi mhlawumbe ukuze kuzwakale nakuhulumeni wangalena ngoba sinenkinga nto uhulumeni wangalena akasikhulumisi thina sesingenelele kaningi sohulumeni wala eNingizimu Afrika bagcina ke sebeshisa ibhasi kanye netruck okukade kuyiwarning noma kuyisixwayiso phezulu kwalokho ke esikhathini esingangesonto baphinda futhi bathatha enye imoto ngokukhulu ukuhlukumezeka babona abantu ukuthi hayi kusho ukuthi lana yimpi babuye bashisa ke imoto ezimbili. Sithe sizwa seza kuthiwa khona ukuphindisela okube khona kwashisa imoto yaseNingizimu Afrika eMozambique emveni lokho kwaba khona enye eshayo ejozini osokutshengisa ukuthi ke isima sihle kahle sokuyinkomba nkombano omunye khomba omunye esweni. So ke asiku
Asikugqugquzeli lokhu kwenzeka ngoba ekugcineni siyadingana ngayo yonke indlela ngokomnotho siyadingana ngokuhlobana siyadingana ngokubuzo nje base-Afrika siyadingana so ke asazidinga izimpi zibe khona esikhathini siphila kuzona so ke isimo esizongenelela kusona bese bamemile kodwa sabe sabukela impilo yabo ukuthi uma ngabe singanaso isisombululo sokulolu daba singabavikela kanjani singalikhuluma kanjani so ke sibafaka kwenkulu lena ingxaki so ke sifisa ukuthi ke uma siqeda lo mcimbi sizinikele thina uqobo lwethu siyokhulumisana namakhosi siyokhulumisana nohulumeni ngoba siyakwazi ukukhuluma ezingeni le district yakhona eBella Vista. Kubukeka kusekude ukuthi buphele lobu bugebengu njengoba umthetho ungabagunyaza abakuleli ukuthi bathathe imoto kuleli alizwe nakuba beyibona ukuthi intshontshiwe kuleli yaweliswa umngcele. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eManguzi. Ake singasezitolo sihlangabeze masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele KZN mungabasanda kusijoyina ezindabeni zethu zanamhlanje nazi izindaba sithi yizo ezihamba phambili. Lihlehlile Elokubulawa Kwekhansela le-ANC bafuna ukuhlomula e-RBCT abasuswa kanti ke kwaTembe ikhala ngokwebiwa kwezimoto. Sishiya abafundi beshaqekile isigameko sokugasela kwabesilisa abashaye bachitha nemoto kathishanhloko kanye nokunye. Ngokusho kwekhansela uVusi Ngwenya abasola bafike eFunulwazi Primary School eMgungundlovu bathi kunogada bayihhovisi lesikole. Nangempela ke baqonda ngqo kulo bangafuna ukusizwa ngumabhalane. Baye badlulela kwelathishanhloko wesikole. uNgwenya uthe laba baphethe ngokuthi ke baphuce bonke ababesehhovisi omakhalekhukhwini babo maqede ke bacela izikhiye zemoto kathishanhloko base bayabaleka ngayo. Umyalezo wafika kwikhansela wathi gasele abafanyana bathathe esikoleni iFunulwazi Primary bafike badidisa unogade esangweni ngesikhathi kuphuma abafundi. Mangabe hamba noyedwa wabo ebaphelezela beyobheka lo thisha abantu bathunywe kuyena. That is when labafana bayithu bethole uphawu ukuthi bangene baqonde straight e-staff room whereby umphathi wesikole sebenzela khona. Uma ufika ke uza la esikoleni awuvele eofisini likamphathi but udlula la kwi-admin clerk bavele bayidlula leyo admin clerk baphonseka ngale ehhovisi lika principal abesethu principal no ababuyele kwi-admin clerk benze appointment. uNgwenya uthe uthishanhloko wabajikisa kepha baphinde babuya. Mangabe bebuya sebebuya vele sebephethe ibhamu ngebhade uthe mangabe kwenzeka leso sigameko bebuya sebephethe isibhamu bekunabazali abayi2 akade befikile nabo bezoregistela abantwana babe ehhovisi likathisha omkhulu ilabo ke babe nebhadi khona bekhonjwe khona ngebhamu baguqiswa phansi kwafuneka ama laptop kwafuneka amafoni kwafuneka ikhwama zemali iyo le gang uma beyilinganisa bathi igenge at the age of 13 kuya ku21 so bathe mangabe sebeyithathileke lezo zinto ama laptop icomputer ikhwama zemali base bebathatha beyobavalela strong room sebedimande nokhiyeke ku principal wasisikole bawuthatha kukhiye basebenzisa yona imoto ka principal baphuma ngayo babaleka nabo. Lesi sigameko akusona esokuqala emphakathini wasembali. Esinye senzekile kumphakathi wethu kuManaye kuntshontshwe imoto yantombazane kwagquzulwa igate kwase kuthi ngakusasa kamakhelwane nakhona kwantshontsha imoto kwahanjwa nayo bathi ke igcina itholakele endaweni ethizeni. Enye futhi esigameko enzekile imoto entshontshiwe kaMdluli kwathathwa ngisho okhiye begate kwahanjwa nabo bathi ke zigcine zitholakele zo incident le ngicabanga ukuthi AS4 noma yesini kanti bakhathazekile ngezokuphepha. So siya understand ukuthi ubugebengu ngeke kuzuza ubuvimbe but zikhona into esingazenza okwama precautions like mhlawumbe security okhona egadini egateini nayo abe neyakhe induku la ephathayo but ibe nayo into epanic button ezokwazi ukuthi ilekelele enye ama panic button angakhona ngaphakathi esikoleni so that izinga mhlawumbe lobugebengu njoba kade ngishilo ukuthi ngeke sibuvimbe ubugebengu but in terms of understand into yama precaution but ingasilekelele kwazini ukuthi ingane zethu abafundi bethu istaff sonke siphephile ngaphakathi ezikoleni. Okhulumela umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal Umuzi Mahlambi. So umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal siphatheka kabi ngento esijwayelekile kulensuku la igebengu zithagetha khona izikole zethu zingene khona ezikolweni
zifuna ama-cellphones zifune ini buka nje laphana eFululwazi Primary okuyisikole esemgungundlovu. Last week bangenile benza into efana nale bagcina bethathe ama-cellphone abothisha bathatha ngisho nemoto kathisha omkhulu. Sizwile ukuthi nezinye izikole bayithagetha kodwa sesebenzisana-ke nomnyango wamaphoyisa zokuphepha ukuthi size ne-strategy sokuthi sikhephe lezi zinto lezi lokuzenzakala. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Kuvulwe ngokusemthethweni inkundla yezemidlalo kanye nenkundla yokudlalela ezemidlalo zangaphakathi endaweni yaseMthwalume Ward 18 ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Imeya kaMasipala uMzumbu Bonganyuswa uthi ukwakhiwa-ke kwale nkundla kudala amathuba omsebenzi abantu kade beqashiwe bakwazile ukuxosha ikati eziko. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uNyuswa uveza ukuthi inkundla yezemidlalo yakhiwe-ke ngokusezingeni lokudlalela imidlalo ye-PSL. Imeya kaMasipala uMzumbu Bonganyuswa uvule ngokusemthethweni inkundla yezemidlalo nenkundla yokudlalela ezemidlalo zangaphakathi kuWard 18 eNkanini. Imeya ithi bazimisela ukubamba imidlalo yebhola esezingeni le-PSL kule nkundla. Njengoba ngesikhathi beyakha baqale bathola ukucotshelelwa ngendlela okumele bayakhe ngayo. Kwi-indoor sports center bese kuba khona nenye iportion engaphandle outdoor indawo nje esihlelelwe ama-sports wonke sikwazi ukuthi sibe nawo. Indoor ine-capacity ethe uba inkudlwana abantu abangakwazi uku-accommodate-eka imicimbi emkhulu. Abantu ababalelwa ku-20,000 kuya ku-23,000. Uma uya kwi-outdoor ngaphandle kwi-stadium nje sakhike kahle esezingeni le-PSL ngoba before sisiqala saya ku-PSL sacela ama-standards ama-ground efayewakhiwe okulekelela kwelo siba nama-specifications. Ube seveza ukuthi ukwakhiwa kwale nkundla kudala amathuba omsebenzi. Yize amanye kube ngawesikhashana kodwa bakwazile ukuxosha ikati eziko. Indawo sifisa ukuthi kuya phambili ikwazi ukugadeka kahle ibe sesimweni esikahle siqasheke i-security company esibhekelile nangalesikhathi yakhiwa-ke bakhona abantu abawatholile amathuba ukuthi baxoshe ikati eziko. For instance, ngesikhathi yakhiwa kunabantu abaningi basemzumbe abathola ithuba lokuthi baqasheke. Ukudlulela phambili kunosomabhizinisi basemzumbe nabo ngokufanayo abawatholile amathuba ukuthi basaphe la lokusapha ukusho ukuthi nabo bakhona imihlomulo abayitholayo. Omunye wabaqeqeshi beqembu lebhola belidlala uthi kuyintokozo ukuthi nabo bazodlalela enkundleni enkulu kangaka futhi uyafisa ukubona iqembu lakhe lithuthuka. Ngokuza kakhulu kusithole le nkundla ngizijabulele kakhulu nokuthi sona indawo sizokwazi ukudlala indaweni enkulu kangaka. Siyaqala noqala ukudlala indaweni engaka. Kusukela ngo-1986 siqala nje i-team ngokuyiqala ngabadlali abawu-9 phela njengoba seyingaka njengamanje. Njengoba sodlala i-league ngisimisele ngithi sibe ku-top 5 njengoba sidlala soqala nje i-league yethu yakasasol. Bekukhona nosomabhizinisi bendawo abebezokhangisa ngamabhizinisi abo. Kanti bathi balithokozela ithuba lokuzoqhakambisa amabhizinisi abo njengoba besafufusa. Safufusa ngempela. Our business is about a year old, so sibonisa asokhangisa sitshela abantu sisesikhona nathi sifikile siyabhaka. Ngijabule kakhulu because njengoba thina sabantu abaqalayo nje kwezamabhizinisi besingazi ukuthi sinqonqoze kwemiphi iminyango ukuze sisithole ukubonakala, but manje siyabona ukuthi hayi abantu basibonile. Ngaphandle kwezemidlalo umphakathi uphinde wazithokozisa ngomculo. Abaculi abehlukahlukene bebenandisa ingoma yesintu, umculo kaCothoza nokunye okuningi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisemthwalume. Imizamo yesikhashana ebiyenziwe uMasipala ubuhlebezwe isiphinde yafadabala njengoba kuyimanje abafundi besikole ezulwini bevaleleke esikoleni ngenxa yokuthi abakwazi ukwela lepiloho eseliphinde lahlephuka. Abazali basibanxusa uhulumeni
ukuthi ubenzele amagumbi okufundela abafundi bamatekiletsheni ngakuleli icala engelibaphoqa ukuthi bawele kulona lebhuloho. Siyakhathazeka kakhulu kodwa ngokuthi isona sikole esiwumakhelwane ukuthi umatric zuthole ngapha ayikho into esiyenzayo ziyawela khona kunjalo sibe nethemba kade befakile isibambiso sitshena ukuthi hayi ingane kuzoqhubekeka kuze kushaya isikhathi sokuthi kulungiseke kahle ibridge kodwa kumanje seliphinde futhi lamuka lolo cingo ebese sicela nje besicela ukuthi okungenani ongcono izikole ngoba sinazi izikole la endaweni yaseNtshamanzi ikona ukuthi umatric asinawo sigcina grade 10 mhlambe mangahlangana mhlambe noma icontainer mhlambe izogqumekeka ngapha ngoba umatric omningi kahle kahle uqhamuka la endaweni yaseNtshamanzi. Okusho ukuthi ukuhlephuka kwakhona sibone nje namhlanje emafonini einganeni sekushuthiwe ukuthi ibridge seliphinde lenza lento akade liyenze ekuqaleni sibe sesithuka kakhulu sibe sesimangala ke ingane zivalelekile ngale azikwazi ukwela zizocelelwa la emzini abantu ukuthi zilale khona ukuze iqhubeke phela ifunde ngoba manje akukho ukuthi ziwele ngoba kwesinye isikhathi izogcina ingasafundanga. Kuzokhumuleka ukuthi ngesikhathi kuvula izikole ithimba labe yangaleli bhuloho okuvela ukuthi lenzwa ngeminyaka ngo-2007 kodwa kuze kube yimanje liyahlupha ngaso sonke isikhathi uma kunethi izimvula ezinamandla. Uhulumeni kuvela ukuthi wathembisa ukuthi uzolisukumela okuze kube yimanje awukho umnyakazo wenzakalayo. Njengoba nasekuqaleni sasishilo ukuthi kahle hle isibambiso lesi angeke sisize lutho. Ibridge vele nje lifile ngoba izingane zethu yazi angazi nje ukuthi ngayichaza ngithini izingane ezinye ijikela ne ezinye sezingaphesha icishe zaficwa amanzi ziyila phakathi ebridgeini yabo. So nje into esicelayo angazi thina sicela ibridge la ngempela ngoba izingane zethu ayifunda u10 asazizowela kanjani ezinye zingaphesha ezinye zingala asazizowela kanjani. Iyona nje into esiphatha kabuhlungu ngoba siyakhuluma neziphathimandla azisinaki. Kuteboho Sibisi ngisemkhomazi. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze futhi na kanjani masibuya. KZN sekubingelela sekwamukela mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZN TV nazi ezihamba phambili. Lihlehlile Elokubulawa Kwekhansela le-ANC bafuna ukuhlomula eRBCT abasuswa kanti ke yakwaTembe ikhala ngokwebiwa kwezimoto. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi liwu-17.84 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-21.68 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u-18.59 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Ikolite ke lona lingu-$1,874 i-56 kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$86.61 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Umqeqeshi wamaZulu uRomane Falls uhlabe kumxhwele kunozinto omusha uJody F4BRUARY. uFebruary ubolekwe uSuthu kuMamelodi Sundowns kanti kuvimbo kokuqala ngesikhathi leli iqembu likhipha iTornado FC kwiNedbank Cup +32 ngempela sonto edlule. Nokho kulande kabili ibhola enethini emzuzwini emibili kwisiwombe sesibili. uFebruary ke iJezu libanga noveli mothwa oselibamba isikhathi eside ke nokholele ekuceleni ukubolekwa kanozinto yeqembu lesizwe laseGabon uJean Noel Amanome osotho ngathi FC edlala kwiMotsepe Foundation Championship. uFalls uchaze uFebruary njengonozinto namava nokhombisa ke ukuvuthwa. Ake sikubhekele isimo sezulu. KZN ngingakade sikuphathele kona ke ezindabeni zanamhlanje sihlangabezana kanjani kusasa futhi ngesikhathi esifanayo.